Hey wengane zothi impela kujuluka impandla kufakazi wombuso ecaleni kaNgizwe liqhubeka ke eRandbank Court njengoba ephonswa ngemibuzo iyona kumshushisi ukuthi ke kungani ke wabona kungcono avulele nakumfuka amacingwane icala. Kodwa phama singena khuludaba wengane zakuthi ngicela lithuba ke nginibingelele ngemibuzo City MTV ngithi nje mosaqalungela le channel isicelo wenze kulungile upress phela usubscribe na notification bell uzibe emathubeni amahla ukuthola wonke ama videos ophuma la kule channel. Hey wengane zothi impela kujuluka impandla kufakazi wombuso eceleni kaNgizwe liqhubeka phana ke eRandbank Court ngesikhathi ehlehlwa ngemibuzo umshushisi embuzo ukuthi ke ingakube ubani wavulela yena uNgizwe icala. Uye waphendula ke phana kufakazi wombuso wathi impela ke uyena owavulela ke uNgizwe icala. Uphinde waqhamuka phana kumshushisi wathi ngabe mhlambe isiphi isizathu esenza ukuthi impela ke avulele lo wasemachunweni ke ilona ke leli cala. Ufakazi wombuso uthe impela ke into yadala ukuthi ke avulele lona leli cala ingalesikhathi ke impela ke kwakuboshwe yena ke uformer president wakulelizwe kuyena ke uJacob Zuma lapho khona ke uNgizwe wahlanganisa abantu waphinde ke wenza phela ke ivideo lapho khona kwakunenkulumo khona empela ke eyadala ke uthuthuva kakhulu phana ke emphakathini. Ubese buza ke umshushisi uthi ngabe mhlambe ke le video okhuluma ngayo ingakube ikhona kumbe itholakala kuphi. Wase ke ethi impela kufakazi wombuso le video lana yayigcwele phana enkundleni zokuxhumana nakhona phana ku YouTube. Wabese phinda phana kulokuzana umshushisi evela ethi ingakube mhlambe amasigaya pha ku YouTube safe seyithole yini ke le video. Kodwa ke ufakazi wombuso uthi cha le video ke ayisekho pha kuma YouTube kodwa ke ikhona anayo ayithathe kuyona pha iSoweto TV. Ubese theke le video yona ke phethe ufakazi upholele ukuthi ke uze kuboshwe yena ke umfuka amacingwane wabese ke secela ukuthi ke ayidlale phakathi ke enkantolo. Kuye wabese kuphakama ukhulumela yena uNgizwe wathi ke uma kukuthi ke impela kukhona umuntu owayithatha le video kumbe ke owayekhona yenziwa ayingadlala kodwa mangaba ukuthi ke akekho uchana ayikwazi ukuthi idlalwe le video ngoba ke impela ke soba nama app amaningi akwazi ukuthi ke phela ke a-edit ke wengane ke zakwethu. Uye waphendula ke ufakazi wombuso wathi cha le video lena ke wayithatha phana kwiSoweto TV ize ke noba ke umuntu ke wayithathile engekho kodwa ke angakwazi baphela ke amsondeze. Ubese ke sevela ke impela ke umshushisi wathi ke mangaba ukuthi kunjalo ke singakwazi basiqhubeke ke sidlale ke le video ke wengane zakwethu. Hayi ke ivideo ke wengane zothi impela ke idlaliwe khona phana ke ephakathi ke enkantolo njengoba ke bokusaqhubeka lona ke leli cala. Kodwa ke thina ke seMbuso City MTV sithe ke sibambe la ihlangana kuyona ivideo elandelayo.